Bafethu angeke ngiyikhulume lento le ngoba manje ngiyabona ukuthi abantu bakithi bahlukene phakathi and kunabantu abaningi abaphambene nokuhamba kwabantu bokufika. Nginitshele nje bafethu ngobungozi. Uyabona bafethu, labantu bokufika laba ngihlalile nabo kakhulu, baningi abantu engihlale nabo. Ngihambile mina iy'ndawo even ngisho ko-Point, ngakutshena ukuthi ko-Point obani ababusayo. E-Point, eThekwini nje e-Point nasematawuni kubusa kakhulu ama-Nigerian, amaSomalia. AmaSomalia labantu laba okuthiwa bababiza kuthiwa amagujuguju. Zonke laba ba-own iy'tolo. Labo bantu abawu-2, ngiyababona laba abanye abahambayo. Laba bantu abawu-2 abahambi labo bantu. And laba abanye impela oGhana noMalawi bonke laba oZimbabwean yonke lento bayahamba labo, abanayo inkinga kangako, bayabuyela emazweni abo. Mina ngitshela ngabantu abangeke bebuyele ezweni labo, ama-Nigerian, amaSomalia, laba bey'tolo. Hhayi bafana, uyabona lapho kufuneke sazi ukuthi uma mawugcine labo bantu ekhaya, ugcine i-war, ugcine abantu abazokugilela imhlola wena egcikeni njengoba uthi uhleli uthola imali kubona, ngoba bazokhokhisa futhi ukuthi we have to ube ngasesayidini labo ngoba buthatha imali kubona. Bazoba i-threat kuwena obagcinile, ngoba angeke nginitshene, ama-Nigeria asuka kude kabi. Uma uzobuka imephu, iNigeria is not omakhelwane, asuke la ngoba kuyaziwa ukuthi kune-mission. Laba abantu bafike nge-mission la, bafike ngoba beze la ngoba bezosebenza, take over i-South Africa. So ngiyababona bonke laba abanye, kodwa ngitshena ngalabantu abawu-2. Labantu abawu-2 bayizitha zenu, bese kuba uhulumeni, yabo. So anginitshene nje ukuthi there's no Nigeria la elizohamba, there's no Somalia la elizohamba. Laba abantu laba i-most yabo abanye abaningi labo basuka emajele, bathathwe from mejele beza la njengoSomalia abakhulu nje. Abantu ababoshiwe laba bathatha balethwa la, balethela ukuthi bezokwazi ukubapha iy'gwebo zabo, bezenze la, benze imali, bebenze i-profit, kube nento abayenzayo for businessmen, abantu abathize, because they are good in selling, they are good ma-drugs, they are good ey'tolo, kulokhu abagude kukho. So lento manje ipleniwe yiphi, bayimpi laba bantu. And ma ukhuluma ukuthi kusazoba nempi eSouth Africa, kuney'phukuphuku zabantu base-South Africa abazovumela ama-bribe. Abanye sebeqalile khona kuyi-leader ye-March and March, labantu iy'phukuphuku lezi esey'thatha ama-bribe khona. Ibona abantu labo-ke abacabanga imali kuphela. Uyabona bafethu, imali iyona ezokwenza impi eSouth Africa, ukuthengeka. Umuntu othengekayo bafethu, ilawo muntu loyo, igazi labantu base-South Africa lizobuzwa kuyena. Noma ngeke ngisho amagama abantu ngoba kuza impi enkulu. Naje abantu njengoba ama-foreigner belwa nabantu base-South Africa, ngeke lento ibe lula. Nohulumeni, uhulumeni-ke njengoba elapha phezulu uyiyena supplier yabantu bokufika nabantu abalwisana nathi. Kahle kahle izitha zethu sezila ngaphakathi, zisikake ngisho emakhaya manje. AmaSomali akhona ngisho emakhaya. Yabona amaSomali engabathathi kancane, ayingozi kakhulu, because amaSomali ingcono iNigeria lisedrobheni ikakhulu. Emakhaya likho, kodwa linabantu abasebenzela lona emakhaya. But iSomalia ilona elikake iSouth Africa yonke, because iSomalia uzothi ulwa nomuntu le ubustejwa iSomalia ngemuva. Bafowethu, prepare the war, prepare the civil war kanye nezitha zama-foreign.
i-war bafethu iSomalia iNigeria hayi bafana bamanje yabona lapho bafethu kufuneka nizame ngempela ukuthi niqonde lokho. There's a war is coming, a big one. Siyazizwa indaba ingane zakwethu siyazi indaba. Hayi ngeke macingwane lena ke iyaphuma manje esandleni iphuma kakhulu and ikhishwa uwe umdala. Ikhishwa uwe umdala unengane wena yomfana ehlale siyibona la ku social media. King Thuqas or something like that. Ile efana nayo yomfana. Kushuthi uthini kule ngane uthi ayibize ayibize abantu besimama ayibize umfazi omunye umuntu ngelilanga ukuthi uNondindo. Ngizobuzela nje nengane uthi ayibize ngoba phela ifunda kuwe. Umbiza kanjani umfazi oyindoda ngoNondindo? Njengoba uganiwe wena ngizwe namakhosikazi phela wena awunankosikazi wethu uganele wena kwa more than 2. Ushajelwe more than 2. Umbiza kanjani umuntu wesimama ngoNondindo? Umfazi omunye umuntu even worse ke. Umbiza kanjani umfazi oyindoda ngoNondindo? Wena njengoba uganiwe unamakhosikazi ungavuma nje mina ngibiza amakhosikazi akho ngoNondindo? Hayi umdala mana akuhloniphe phela nawe ngeke lokhu utshena into eyi1 ngathi ekhanda khonto engahambi kahle. Umdala mawungako kwasebenza okhosini ngathi njengoba usebenza okhosini iningi into obudibana nazo nama challenge amaningi obudibana nawo. Wena funa nje ama experience ukuthi mina ngike ngalalela ma-millions abantu. Ngiyayazi into kumele ngikhulume nabantu. Umbiza kanjani umfazi oyindoda ngoNondindwa? Uthi uNondindo nje umfazi omunye umuntu. Hayi kahle. Bese kuba namadoda kule video asinekayo. Angwazi noma aganiwe noma waganiwe noma sazoganwana ukuthi ayovumona ngenye ilanga ukuthi abantu babo bebizwe ngoNondindwa na. Ukuthi yinto esinekusayo mina yinto ayincengile kangako lokubuwathembiseni uzobenzela bona. Uzothi uma ukhuluma into ephuma eceleni bese beyasineka ngoba phela kusikhona ukuhleka lokho yana. Ukusineka uma kuzohleka into engahlekisi ukusineka. Ngoba le nto ayihlekisi le nto le niyadabukisa. Kahle basineka uma benza nje abahleki. Ngomuntu ehleka esuke yihla ehlekisayo esuke yihlaya lokho yana ukusineka ngoba le nto ayihlekisa. Umbiza kanjani umfazi oyindoda ngoNondindo? Umbiza kanjani ngoNondindwa? Theni kuwe lo mfazi lenza ukuthi ngazi ukuthi wena umbiza ngoNondindwa? Ngisho kuthiwa kubeshilo umuntu osimame lwana wena uyindoda. Nalokho ukukhulume kuze komamathe yiyo lento eniphazamisa ugcina ungasasazi noma uyindoda noma umuntu wesimame noma uyini. Hayi kahleni ngizwe. Nina nisebalezeni niyaziwa ngabantu kodwa into enikhulumayo mani umuntu okulalela uthini uma ukhuluma lo dodo okhulumayo ubiza umuntu wesimame ngoNondindwa. Umfazi womuntu Nondindwa. Wakho umfazi ungavuma bese ngoNondindwa. Hayi kahleni ngizwe kahleni bafowethu kahleni. Nina nidlala noma kungasadlalwa nisakana noma safanele kusangano awu kahleni bafowethu kahleni ngizwe kahleni. Yenza into zakhe iphuma eceleni vese uhlala uphuma eceleni njengesithupha akunayo inkinga kodwa musukubiza umfazi oyindoda ngoNondindwa. Musukubiza umuntu wesimame ngoNondindwa uzela unezingane zamantombazane esibona wena lokhu uzana ukhulisa izingane zakho zamantombazane. Kusasa uzovuma izingane zakho lezo ezikhulisa zamantombazane ibizwe ngoNondindwa. Uzoyivuma leyo nto? Hayi kahle bhuti kahle. Hayi suka. Hawu. So indawo zegrooves empty manje. Abantu abathengisa amashisanyama for idakwa ebusuku are not getting business manje. And I thought South Africans drank from Monday to Monday. So who was packed up in all of those spaces? Like I get triggered every single time I come onto this app because iningi propaganda epushwayo and people are falling for it. Nicijisa amakhanda nilandela umkhumbi wepropaganda nibe niyibona into yamanga ukuthi yamanga. So if South Africans were always working abantu bangaphandle bengabathatheli umsebenzi mangabe sekukhishiwe abantu bangaphandle indaba indawo zokuphuzela sezi empty manje. Obani labade bephuza lapha nobani bebethenga amashisanyama emgwaqweni. Iqiniso silikhulume guys silibeke obala silikhulume nje silidingide because mangabe kuukuthi South Africans bebelokho besebenza all along those places wouldn't be empty. Mangabe kuukuthi South Africans were drinking Monday to Monday those places wouldn't be empty. So we are getting amaqiniso awu2 at the same time ukuthi one, South Africans don't drink Monday to Monday. 2, South Africans actually didn't have jobs. Because if they did ngabe banayo imali yokuthi bayahamba bayothenga amashisanyama bahambe bayogcwala endaweni zokuphuza.
this thing ingenze ngalokhuza ngaba triggered so much because every single time we talk about the informal economy South Africa kuthiwa ama-crumbs layo. Every single time sikhuluma ngokuthi i-informal economy South Africa is saturated by abantu bangaphandle kuthiwa sikhuluma udoti and we are lacking in ubuntu ngenxa yokuthi asifuni ukuthi abanye abantu bakwazi ukuthi bazothola impilo. Bayithole kanjani impilo ezweni where people are dying from hunger bengenayo bona impilo? Those are the questions that are most important to me, and I would really appreciate answers from abantu ekuyibona abahlezi besifundekela ngento yokuthi thina sileka ubuntu ngenxa yokuthi sixosha izisebenzi zabo. La ilokhuzana bathi i-informal economy South Africa is responsible for a contribution between 20 to 24% of the South African GDP. In South African GDP iyenza u-8.5 to 9 trillion ngonyaka, right? Uma ngabe sesibheka u-20% walowo lokhuzana walowo 9 trillion ngonyaka is about 1.7 trillion, which means lama crumbs enikhuluma ngawo yigidi ngeyigidi zeyimali abantu ekufanele ngabe baphila ngazo, which means ukuthi lo 24% ekhulunywa ngayo 2.1 trillion akuwona lama crumbs enikhuluma ngawo. You just want to convince abantu ukuthi lento that they are aspiring for ukuthi bahambe bayovulishisa nyama ekhoneni ukuthi bakwazi badayisa otamatisi nama-fruits yinto engekho ngenxa yokuthi wena you don't understand it. But if their contribution is 2.1 trillion, then those are not crumbs. Mingakhi imndeni edlayo? Uma ngabe sesisuka lapho sibuka imali eziphumayo eSouth Africa ziya koMalawi, ziya koZim, ziya koNigeria, ziya kolokhuzana koCongo, siyabona ukuthi ingakanani imali ekufanele ngabe participate in the South African economy egcina iphuma ihamba iyokhulisa ama-economies amanye amazwe. Uma ngabe kubhekwa imali ephuma kwezinye izizwe ingena eNigeria imile imiswe imali eziphuma ngaphandle. No Zimbabwe ilokhuzana no Malawi ama-economies abo ayakwazi ukuthi athi ukuba nesithunzi ngenxa yemali ezigeneratwe in other countries' economies, kodwa endapha zingaparticipate or zinga-circulate in those countries' economies ngoba ziyakhishwa ziyiswe kwamanye amazwe. So umonakalo uyenzeka mkhulu and uhulumeni wethu is not doing anything, and abantu abafana nathi who are shedding a light in these issues yithina esikwazi ukuthi sigcina sesikwazi ukushare le information ukuthi abantu babe informed ngezinto ezenzakalayo. And when people say the informal sector ama-crumbs basho ukuthini when we have ama-economies like our China, our Italy, our Germany who rely on the informal sector more than they do the formal sector? Sishukuthini? Are we saying ukuthi we're aspiring to be like China kodwa futhi we're not going to now respect indlela uChina yenza ngayo izinto by prioritizing abantu base-China? Because China creates some opportunities for Chinese people. China grows some industries by Chinese people. China umayithi ayufuni McDonald's, ayufuni KFC, or is restrict the number of ama-franchise angenayo in their country because they want to prioritize their own people. Yingenxa yokuthi China understands, Russia understands ukuthi i-economy yabo imiswe yilabantu laba aba-generate ama-crumbs for the economy. Nina nifundele ubala. Yabona, if we're being honest, nifundele ubala. Ziningi kabi izinto kufanele ngabe sike siyifakele izibuko sipay attention to zona sibone ukuthi yizini izinto ekuyizona ngempela ezicontributayo kuma livelihood wemindeni. When you are saying ukuthi people should go hungry because when you want to hold on to isisebenzi sakho saseMalawi, that is highly problematic. Because lo mali kufanele ngabe uyiholela oyiholela lo muntu waseMalawi kufanele ngabe uyiholela umuntu wase-South Africa kwazi ukuthi afake ingane yakhe esikoleni. But then you are the same people who are going to come back and say ukuthi yeah, you are not educated enough, you are not skilled enough, you don't have the experience. Kuyini enincintshayo abantu i-experience? Kuyini enincintshayo abantu ilokhuzana ama-opportunities?